Sanibonani. Cabanga nisaphila. Uyazi khona inkinga la ikhona la. Yazi labantu laba abaloku esendela ama-message la. Bethi bawo lo mama lo walapha eThekwini lo. Lokuthiwa umama Mkhize. Hayibo. Umama Mkhize mina yangisendela i-message. Ngeke. Hayi lapho nginayisho. Ngeke aze angisendele umama Mkhize i-message mina. Hawu umama Mkhize. Ibillionaire. Cha nizile imanga ngempela ke manje mase nisendela mase ninenze into enjengalezi ngoba phela siyazi umama Mkhize yazi angisendela i-message mina. Njoba nje ngingenalo lutho nje ngasendelwa umama Mkhize i-message kanjani manje? Cabanga ukuthi ungena i-message kuthiwa usendelwe unakhulana mhlawumbe u-president. Iziphupu ezingakanani okufanele ngiresponde lapho mina ngibe ngathi president ngaze angisendele i-message. Yo umama Mkhize nje njengoba nje uyena nje ngiyazi angisendele i-message mina. Ufunani kimi ngoba ngiyahluphekela mina. Uyothi ufunani kimi? Kahleni bakwethu yekele lento le. Senicela ngiyanicela ngempela yekele nje lento le. Iyabheda nje futhi. Siyabonga. uNkulunkulu abe nani kumgqibelo kulisabatha kaJehova. uNkulunkulu abe nani.